Run, Tsotsi, run. Tata Emalahleni, tata. Unite Emalahleni, unite. Unite Emalahleni, unite. Unite Emalahleni, unite. Well, siyabonga kakhulu. Asithathele thuba uMasipala waseMalahleni Local Municipality. Sibingelele kakhulu ubuholi obuvela kuNational. Sibingelele nobuholi obukhona local. Ama-councillors akhona kanye nazo zonke izinhlangano ezikhona zombangazwe kanye nomphakathi wonke waseMalahleni ohlangene namhlanje. Ngifuna ke ukusho namhlanje njengoba ke Mr Dube uthuthunyiwe. Ngifuna ukwenza ama-commitment amabili bese nawe siyakuthuma futhi kuNational. Sifuna ukusho ke Mr Dube namhlanje ukuthi masi receive i-application for section 4 azange singabaze ke basayisayina then lokho kuyisayini ukuthi sifuna ukubambisana nokusebenzisana nomphakathi. Namhlanje sijabulile uMasipala ukuthi nize lana ukuzosilekelela ukulwa lempi esibhekene nayo. Amen. Udala silwa lempi. Sifuna support yomphakathi. Manje ke sobe sisebenzisana nani? Sobe side by side 9 ukwenza sure ukuthi abakhona ehlaleni ngokungemthetho bonke kufanele bahambe. Hallelujah. Amen. Angeke sivume ukuthengisa ngomhlaba wakithi. Sikukhulumile lokho 2 years back sisakhuluma namhlanje. Amen. Abakhona eMalahleni abeze ngongemthetho abasidedele. We are going to stop at nothing ukwenza sure ukuthi township economy ibuyela ezandleni zabantu baseMalahleni. Hallelujah. Asiyosaba asiyothusezelwa amasithi thina umnotho waseMalahleni wabantu baseMalahleni. Amen. Asibambaneni bahlali baseMalahleni siguqule indawo yangakithi. Hallelujah. The 7 days enisinikeze yona is even enough. Amen. Ngoba bese siqalile mangavakashela amakhasi wethu Mr. Amen. Azokutshela ukuthi sasiyiqalile lento 2 years back besidinga le support efana nale. Away. Sisapoteni siqhubekele siye phambili. Amen. Siyabonga amandla. Hallelujah.